Thina siwumphakathi waseSoweto, since sabhalisa sinama-C form. Abosisi bethu banama-C form from 1996. Siyamangala namhlanje ukuthi kuzongena abanye abantu abasuswa lena emikhukhwini. Abantu abasuswa emikhukhwini babenefitha kanjani ama-flat wethu? Phela abantu basuka emkhukhwini babayenza i-first priority. That means nathi kumele ukuthi sihambe-ke siyothatha imithwalo yethu, siyohlala emikhukhwini ukuze sibe ama-first priority. Kuthiwa ungahlali phezu kwesiporo noma ungahlali phezu kwamanzi. Abantu bayahamba bayohlala phezu kwamanzi, bahlale phezu kwesiporo because bayazi ukuthi i-government izobathatha ithi first priority, babanika izindlu zethu. Kanti how can uyenza umuntu ohleli phezu kwesiporo i-first priority instead umbophe? Angithi uthe ungahlali lapho? Makahlala lapho, why ahlala? Kumele aboshwe, but i-government iyaba-reward abantu. Hello, sanibonani. Ngiyanibingelela, igama lami ngimkhenani Ken KJ Shungu, the place of milk and honey, the promised land, Indvodza Lemnyama 2. Njengoba niyabona lana ke ukuthi ku busy, sise Fleurhof Extension 21, baletha abantu but babasusa A5 and then they are bringing them here, and as you can see lana kunebantu, people are concerned ukuthi how can this happen, because bona kudala balana babhalisile, they're still waiting, but they are bringing new people here. So I'll be updating you ukuthi kwenzakalani, what's happening, so stay tuned. Sawubona. Yebo bhuti, ninjani? Siyaphila sisi wami. Ngicela ukuthi usitshele igama lakho and tell us ukuthi kwenzakalani lana. Igama lami uPhindile. Thina siwumphakathi waseSoweto, since sabhalisa sinama-C form. Abosisi bethu banama-C form from 1996. Sabhalisa. So i-government yabuya yathi ama RDP awekho. Ingasinika ama-flat iwa-subsidy and then thina sikhipha okuncane every month abantu abasebenzayo. Seza ke sabhalisa, sa-approve. Abanye banikwa i-portion yama-flat la sisalindile ukuthi sizongena. Siyamangala namhlanje ukuthi kuzongena abanye abantu abasuswa lena emikhukhwini. Abantu abasuswa emikhukhwini babenefitha kanjani ama-flat wethu? Phela abantu basuka emkhukhwini babayenza i-first priority. That means nathi kumele ukuthi sihambe ke siyothatha imithwalo yethu, siyohlala emikhukhwini ukuze sibe ama-first priority. Sizama ukuhlonipha umthetho wala e-South Africa and to keep i-South Africa clean. Siya avoid ukuhlala ukwenza ama-squatter camp, silinde ukuthi sibe ne-chance yokuthi sithole izindlu. Manje abantu bayasuka bayohlala, kuthiwa ungahlali phezu kwesiporo noma ungahlali phezu kwamanzi. Abantu bayahamba bayohlala phezu kwamanzi, bahlale phezu kwesiporo because bayazi ukuthi i-government izobathatha ithi first priority, babanika izindlu zethu. Kanti how can uyenza umuntu ohleli phezu kwesiporo i-first priority instead umbophe? Angithi uthe ungahlali lapho? Makahlala lapho, why ahlala? Kumele aboshwe, but i-government iyaba-reward abantu. How can u-reward umuntu ophula umthetho? So kusho ukuthi kumele siphule umthetho masifuna ama-benefits wala e-South Africa. Singama-South Africans, asinama-benefits. That means masifuna ama-benefits wala e-South Africa kumele siphule umthetho. Angithi khona manje baphumile labantu labaya, sasa thina siyongena. Angithi babakhiphile, bayikhiphile imikhukhu laphaya? Sasa siyohlome yethu ukuthi nathi after 3 years sibuye sinikezwe ama-two bedroom because of abantu bayasuka emakubo bayohlala phezu kwamanzi, bahlale 2 years, after 2 years babanika izindlu. Abosisi bethu, abogogo bethu, abomama bethu bana since 1996 babhalisa izindlu, aba prioritize labo bantu labo. So sinenkinga nje enkulu ne-government. Yeah. So what's the problem? Because I understand, because many my units like empty lana, why nangalena many units are empty. Why? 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 Why are they doing this kahle kahle? Yinto le esingayazi, esifuna ukuyazi, and u-MMC akanama answers for thina. Nini nini kuye kuthiwa ama-flat ama-RDP, but abantu abanikwa. Nini nini kuye kuthiwe ama-flat awe private, awe private owner. I-private owner ipha ama-flat a-empty? Phela mayizi i-private owner isho ukuthi ngiyaniqhashisela, khokhani imali engaka, sizokwazi ukuya siyohlala sikhokha imali engaka. So ayakhiwe lama flat for no reason. Bayazi bawabekela bobani, anabanikazi bawo lama flat njengoba bawakhiphe. So njengalawo bebawakhiphile, bazi ukuthi bazofaka bobani? Abantu. Sebafaka abantu. Eish. So siyahamba siyohlala emikhukhwini kusasa uma baceda ukubademolisha bonke. Siyongena thina so that nathi sizoba i-priority next time. It's the only way.